CRP Yasenai, kind of a freestyle, kind of a song, I don't know. Told you I love you, told you I love you. I really meant that shit I said. I told you I love you. Ngithanda kamarek, my baby, I give you my heart. Bengithi uzofela, bengithi uzohlala nami, bengithi uzongifila, bengazi ukuthi uzongifula kanjena. Baby kambeni, kwenzakaleni, mina bengizifela ngawe, baby bozifela ngami. Echange, izinto sijikile, baby kambeni. Watshintsha kanje, ngawa actor sona, so umunye umuntu osinakusitsho angazi kambeni. Nami ngiyazibuza ukuthi kambeni ngami ngizola ngicula ngothando, ngakhona nangapha ngijoli, ngicola ngicula ngothando, ngacala nangapha ngijoli. Indaba uneli wangimosha, wangipula inhliziyo kabuhlungu, ngathola ngifila kangenye indlela, macala ngazitshela ukuthi angiphinde ngizole ngithanda umuntu, angiphinde ngizole ngisemathandweni, angiphinde ngizole ngithanda umuntu, angiphinde ngizole ngisemathandweni. Indaba uneli wangimosha, wangipula inhliziyo kabuhlungu. Indaba uneli wangimosha, wangipula inhliziyo kabuhlungu. Ngeke ngitshele amanga, ngeke ngitshele ngithi angizamanga ukuthola omunye umuntu. Ngizamile mara zulu ngiyahluleka, angazi kambeni uneli wangimosha, angazi kambeni uneli wangimosha. Yeah. Ever since kwafika uneli empilweni yami, izinto zajika ngizibuza kwayenzakalani. Intwana yatshintsha ngazithola sengiwuma-French, sengipila ngenye indlela no, sengiwomunye umuntu. Angisese uyena uCRP, sengiwomunye umuntu. Ngizibiza uSiya no Junior no, angazi kambeni aka-mix personalities. Ngiyaze ngiyazibuza lo mntwana ungenzeni, enhle kungenzeni. Uneli wangimosha, uneli wangimosha, wangimosha ngenye indlela, wangimosha ngenye indlela, wangimosha ngenye indlela.